Hayi niyahlekisa wecela empunzini. Usuyasazi isidingo sokukhuluma wena manje. Usufuna kukhulunywe ngoba nakusekuthanda wena. Uma sobaqhamukela kahle singabaqathakeli sakubachwenza. Mhlawumbe bazozehlisa. Yabona lo mphakathi lo, bantwana baya esikoleni bageza amanzi abandayo. Leli hostel limnyama lonke leli. Ngenxa yalo jakalazi lo obaleka nemali yethu. Ngapha makhandlela. Uyawazi uparafini ukuthi umalini? Kahleni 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 kahleni. Awusazi kahle wena. Kahleni. Ngizoyikhokha mina ngokwami le mali manje. Thombeni. Uyakhuluma. Funa siqede lento. Leyo mali-ke engaka uzoyikhokha nini kanjani ngani? 180,000 zobe uthathaphi? Mina malume kunoma beyini la. Ucela empunzini ngothi ufuna ukubuyela emqashweni akabuyele yedwa. Mina ngize ngihambe nayo ngiyahlala ekhaya ngiyindawo. Awusho Thembi mntanami. Uchaza ukuthini uma uthi awuhambi? Wena uganile lapha kwaSibisi. Umlobo wazi khona. Awukwazi ukusala uma indoda yakhe ithi iyahamba la. Ngeke impela sesivume ukuhlala nawe ngoba wena usungumfazi womuntu manje. Thembi. Le mpunzi ngiyacela. Uhlale nami phansi. Thembi. Ha. Malumekazi ukuthi anazi. Nikhulumiswa ukuthi anazi. Naningekho labantu besihlasela. Mina ngangikhona. Labantu bayazi sihlala phi. Ngizothini uma ukuthi babuya baphinde bazosihlasela. Ngizothini mina? Ubani ozosivikela? Khohlwa yilabo bantu Thembisile. Akekho umuntu onihlasela la. Siyixazulule yonke lento. Mhlawumbe kumele singamfosi ngiyabona. Phela ingane isathukile bakithi. Ben bengizocela la koMthombeni ukuthi mhlanje nje silale noma okugcina le ekhaya. Uzothi kusasa ke mase sihamba siye efletini lethu. Hayi, uma kusho wena ebhovungana ayikho inkinga. Mahlase. Kusekhaya lapha. Khululeka. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeyi. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga awafani. Amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Ngiyabonga malumekazi. Fakele nobaba sekhaya. Ukudla kwababa. Oh. Wakho. Oh, Ntando bengisacela uhambisele usibalo wakho ukudla. Ntanda kanandoda. Akashadi. Hawu. Cha kodwa malumekazi ucela empunzini unazo izandla nenyawo uma ukuthi ufuna ukudla uzosezokuthatha. Wethembi. Lalela sisi. Ngikubekezelelile. Kodwa manje ngathi sekwanele. Uyezwa? Ubaba kwakho besenhlungwini epinelwa. Eyi-one kungekho umuntu omsizayo. Kuze kwaba usabelo ozamayo ukuthi akamncedise wena ukhona ushadile. Yindaba wenze njalo? Lalela sisi. Wama wena wafunga wathi ebuhleni nasebubini. Yibo ububi lobo. Manje uzongenzela ifiva. Thatha ukudla ngale namanzi afuthumele nemfaduko iselumyeni wakho. Manje sizwana. Yebo. Ntando, usulele lesisi. Esiswe. Hey, qinisile Mthombeni ngiyavumelana nawe. Fanele vele nje athi ukuhlala la endlini kancane. Eh. Ngiyabonga. Linjani kodwa izinga lokushisa kwalawo manzi? Mahlathi noma mhlambe kudingeka ukuthi uthembisile ahambe ayowaqhunga futhi. Ayi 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 alungile malume alayitona kahle. Lungile. Ekishini la. Ngikhathele kanjena. Hawu ngeke mzala ngeke. Ukhathele? Eh bese ngixolile. Awuthi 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 ngizwe lokukhathala kwakho kuzobusa khonani uma usuzwa ukuthi unogwajo sikhundla khona nje siqashula amagedanga. Sisitholele audition mfana. Oh, okay. Inko. Ngicela sithole ngithola audition uzothi inko wena. Mzala lalephe angiqali mina ukuzwa kuthiwa kune audition ekhona. Ukuthi nje phela angikukhumbuzi yani mhlawumbe uyakhohlwa. Khona omunye ubhuti angifuni ukumbiza ngegama. Kodwa khona ubhuti engimazi ngedwa. Sasine audition naye yes. Shuthi mina ngigcine ngiyisilima la sengiphakeme kanje ngimi ngomlenze owodwa ngidlala iculo lana. Ufuna sibuyele lapho futhi wena. Cha angikhohliwe mina yabo. Njengoba ngingakhohliwe mina asingakhohlwa sonke. Kwahlona hayi kwahlona ubambisa amagquba ngathi umuntu wesifazana ube indoda manje. Awuthatha isidinga la kulokukhuluma izinto ezibhedayo lana. Ufuna ukulento zokusiconnecta la. Hawu. Awukahle umile nje lo uyakhuluma umile. Khuluma umile. Lesi angesithuna ngesithuniswa Thuna phela isiginga. Eh sesi right nasi sithunile la si right. Uzafika umuntu la silungile nje. Ngisize lesi lezi right. Wamncane ngilona. Abafana baka auntie. Kuhamba kanjani? Nazo ke. Shana iphatheleke lana ke i-special delivery esifika khona manje. Hawu bengazi ukuthi Sithabile ngeke azangiphoxe. Hayi yabona ke hawu mfana wami yonke ithamba ngomumo ke manje. Oh boy usithabile. Umkhonyana bandla lento eyenzile e-wrong. Kodwa phela uhlale wazi ukuthi kusasa umyeni wakho. Uyabona? Ngokusho njalo angithi nawe usheshe udlulise le peni onayo kuwe mntanami. Indoda yona Yeah. Hlaza. Hayi, hlaza engicela mina sengumuntu axolise. Kodwa ngesikhathi esibalulekile bengidinga ngaso. Awazange ungithola ngenxa yesimo sempilo kodwa umuntu bengekho kahle. Xolisa kakhulu mfethu. Ya, kule mfana wami. Nanoma ke uwumngani wami omkhulu futhi uyiqiniso. Demselo sisi wami. Iwele lami cela impunzeni. Yena umuntu kulo mhlaba lo ngavundla naye isiswini sikamama. Futhi yena umuntu umama wangishiyelana kulo mhlaba lo. Thanda impela mfana moda. Cha ungisiza. Aphinde lenze leli phutha lethu ugcina usufaka impilo kasisi wami engozini. Angeke ngiphinde nje mina. Enze lezi zinto lezi ezingekho emthethweni. Okulandela mfethu uma ubhekana nenkinga. Thinte mfethu, silungise izinto angase iphume esandleni. Ngawe nje ngicabanga ukuthi mhlambe uThemba sale la. Hambe mina ngibuyele efletini. Angizisebenzi le. Ntombi ngiyazi avuma nje ukuthi uThembi ahlale lapha njengoba usewumuntu washada. Wena ngithi washada udadewethu. Yabo ngisizile nje mnganami mina uma ugcina losisi wami. Ayi. Hayi. Sizwakala mfowethu. Sokhulumile. Bebe. Hayi. Oh mnganami hayi. Akhuleka ke mzala ihlupho phela ngisafuna ukuthi ishwi nje bese ngiyabuya yeswa. Uthi ishwi kuphi manje? Cha khona la ngisafuna ukuthi nje. Kahle Ntokozo kanjani manje awukwazi ukuhamba kule nto yakho emva kosiqeda le audition. Mzala ngeke ngikwazi kuyaphuthuma la ngiyakhona ngiyacela. Ntokozo yini yini phuthu? Oh okay okay okay. Sengiyabona into enzakalayo la. Uyapheya. Mina manje yini ebaleke kudlule kudlule audition mzala intombazane le yasesontweni seyivele yasenda iy'thombe yenqunu yabo into ebephuthumayo le ngizoqhatheka mina hayi ngoba ngipheya ngibuza ukuthi yindaba engisanda mani awuthi ngibone phela uzoyithombe enqunu ngibone phela yini usinekani yini mgwatsha yini ujabula kanje hayi hey hey amehlo ami aqina usiphe mina ngifuna ukubona wena ukuthi ukhuluma iqiniso hayi ngoba ngiyathanda mana Aw, bangala, sibili ka. We, mfunele mamncane. Oh, woza ngala nkunzi, woza ngala nkunzi. Aw, aw, aw. Mfowethu, ukahle kanye kwethu. Ngiyaphila ngane wethu. Sondela, sondela ungene ngale. Naso. Eh. Awu mfowami, uyaphila? Bhuti omdala. Eh, ukahle. Yebo, mdala. Seniready ukuthi singayishaya lento bafowethu. Oh, siready thina, siready. Awu, naso. Kahle ngitshela nje sikhundla khondla. Awuthi ngiqathi mfowethu ngaphambi kokuthi siqale. Hawu, njengesicelo sakho ke phela athi ngitshela ukuthi ngiyindoda yenza izinto zenzeke mina. Uthe uchef usithabile angithi nje halala. Hawu, nazo nazo ndoda emoto. Hawu, bambe iqatha le nje. Hayi, Nkansi asibonge. Ungabuza nawe ngizobe ngithola le ngoma le. Ngizokushayela yona. Sondelani nginibusise bantaba, sondelani. Gijimisa before. Ngiguge ba. Hayi sicela uNkulunkulu impela lapha. Nibusise. Sondelani lapha. Nibambanani ngezandla. Nibambanani ngezandla Thembisile. uNkulunkulu Baba, siyabonga kakhulu Nkosi. Nampa abantwana lapha sebehamba Nkosi. Hamba nabo babusiseke ngakho konke. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyabonga. Amen. Banenkosi imqhibulele isambulela sikamoya. Amen. Amen baba. Hayi sondela lapha mtata wethu. Oh, sanibona la ekhaya. Awu. Hey, sibali gazi selindlela. Hayi njalo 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 madoda. Cha, senohamba kahle bafethu. Awu, hey wesibali, ubani yale gold phela ungisize wena udlula lapha emayi mayi. Uthola okusamuntu uthi ukukhwifa lapho uxosha amabhadi sibali ngoba hayi kahle. Hey sibali. Oh sibali wena uyakhumbula kodwa ngicishe ukunibamba lapha ngisho ukunifaka ejele impela nomngane wakho phela nitholakale nale njini ebintshontshiwe lapha. Oh. Wasukasukela kwakumnandi siqala lenda sekucoscosi yaphela ngenkanuko yakho uthi mingeda kanti udlala ngamuta. Wasukasukela kwakumnandi siqala lendaba sekucoscosi yaphela ngenkanuko yakho uthi mingeda kanti udlala ngamuta. Imina ngedwa, mina ngedwa, imina ngedwa da. Imina ngedwa, mina ngedwa, imina ngedwa maja. Imina ngedwa, mina ngedwa, imina ngedwa da. Awu. Ngithi imina ngedwa, mina ngedwa, imina ngedwa maja. Oh, bambela. Yebo. Thembi, ngicela ukukhuluma nawe phela. Cela Mpunzini, kade ngiphinde into eyodwa. Ayikho into engizokhuluma nawe. Angikwazi nokwazi Ngicela ngicela ukulala. Awungeke. Udikila mina Thembi. Thembisile. Yazi ngikufihlela iqiniso ngithi mina ngizama ukuvikela wena. Ayikho into eningi kade ngizama ukuyenza la. Imali. Ubuzama ukuvikela mina. Cela Mpunzini. Iya into esho ukuthi ubuzama ukuvikela mina. Wena uyazi Cela Mpunzini lento oyenzile uyenzeleni. Uyenziswa ubunja bakho. Futhi nawe uyakwazi lokho ekujuleni kwenhliziyo yakho. Shukela uyalazi iqiniso ukuthi lento oyenzile uyenziswa ubunja ngoba umcabangela omunye umuntu uyicabangela wena wedwa. Uthini kumina? Angithi ufuna ukuba indoda wena. Ufuna ukukhukhumala wena. Ubunja, uthuka mina shuthi. Uthuka umnyeni wakho wena. Ubunja, lalela Thembi, lalela, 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 lalela. Ungangibiza ngazo zonke izinto mina, kodwa ubunja angiyena umuntu onobunja mina. Bengibe indoda la, ngibe umnyeni ozama ukuvikela unkosikazi wakhe. Ngifuna ukondla wena Thembisile, kodwa uzongibiza ukuthi mina nginomuntu onobunja. Imali. Cela Mpunzini ngiyacela. Ungalingi mina uphike ngami. Ungalingi uzama ukuqasha ngami ngoba angikaze mina ngize ngithume ngithi hambe uyogebenga abantu. Angikaze ngithume ngithi hambe uyoba isigebengu. Umgulukudu lo usuphenduka waba uyena. Uzenzela wena nobunja bakho ungifake mina la. Akuwena wena wafika lapha eflatini lomuzi, ufuna ukungena ngendlovu yangena wena, ufuna ukuhlala laphaya, ungwanisa nabantu. Vele sengiyibonisile ngihlele nendoda lapha ehlala nentombi yayo. Kwaphoqa-ke mina ukuthi angihambe ngiyothola iflat. Ngithola iflat ngingenayo imali, man, ngingaholile Thembisile. Imali. Size sifike lapho ngicela ungikhumbuze sifikiswa yini? Sifikiswa yini lapho Cela Mpunzini? Angikaze ngize ngitshele mina ukuthi ngikhulumile nomalume. Bayavuma ukuthi singahamba siyohlala kaDuma. Wenzani wena? Wakhetha ukwenza umathanda ngithi. Kahle kahle wena usho ukuthi wena ufuna ukubuyisa ngami elizweni lonke ukuthi umkhwenyana wakho uyisehluleki ngiyahluleka. Uyongenza usibari makoti lapha koDuma. Ngizohlala koDuma mina. Ngivezana namadolo manje lapha koDuma. Yini usibari makoti? Iyona into oyifunayo leyo Thembisile. Hayi, kuyahlekisa ngoba ukwazile ukuyithatha imali kamalume. Kaze uyibone inkinga ngathatha imali kamalume. Thembi, ngicela ungayiphathi ke leyo. Umalume wakho ophoqile ukuthi ufuna ukukhipha imali lapha kulaba abantu behostel basehostel. Ngingafuni mina. Ayikho into ade ngizoyenza. Njengoba nawe wangiphoqa la ufaka iphatha uhlohlana noTsepa ngoba abantu ongabazi obafica legoli. Wahlohlana ukuthi kube nephathi la kuvulwe la eflatini. Wakunika wathi angithathe imali la mina ngikurejistele lapha esikoleni. Imishini yokuthunga ngiyithenge mina. Yonke leyo nto Thembisile funa ngenze ngani? Ngemali engiyihola engaphansi kwa-20,000 funa ngenze zonke lezo zinto mina. Ima awusho. Yini enzima? Yini enzima ukuthi umuntu asho ukuthi cha Thembisile anginayo imali. Thembisile angakabi nawo amandla. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza into oyicelayo. Yini enzima? Ake siyibambe la. Yini enzima ukuthi ukhulume iqiniso? Khona umuntu omzwayo wena. Ukhona yini umuntu omzwayo wena? Usho. Ukhona umuntu omzwayo wena? Angizwa mina. Ukhona. Ukhona yini? Ukuthulile ngoba uyazi ukuthi awukhona awukho umuntu omzwayo. Awukwekho umuntu omlalelayo wena. Into efuna uThembisile Gumede, ufuna ayithole uThembisile Gumede into ayifunayo, ufuna ayithole ukuthi uyithola kanjani? Kanjani? Awunandaba wena. Awunandaba ukuthi umuntu ufuna wena lapha ngaphansi kwebridge noma kuqulula iy'nsimbi lapha ngoyidayisa. Awunandaba wena. Mojabulile nje wena uphelile. Ingakho wesila namhlanje. Yona yonke leyo nto wena uthi ufuna ukulalela muntu wena. Wena ungibhede uhamba phezulu. Inkabi yami mhlawumbe hayi khona zikhona zikhona ezinye ingoma mhlawumbe umuntu ufuna enye esiyidlale esingazidlalela yona ingcunana. Bhuti omdala futhi ngiyacabanga ukuthi ukhiye vele ubuthe ukuba phezulu sangawehla sangayezansi. Ngicabanga futhi into eyenzekalile ngoba angithi bengichaza ukuthi ivesi besingakalirekhodi. Manje ngoba usizwa oh mase silirekhodile uzoba nama backings uzobe sekuhlangene kanje nje sekuphelele. Yebo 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 bhuti. Futhi khona futhi ezinye esingahlalela zona. Awuthi ngivele ngitalabhe le enye le le le. Hayi, hayi cha bafana. Uyabona lo shuni lo? Uyabona lo shuni lo? Iwona ngqo. Iwona lo shuni bakade ngifuna sonke lesikhathi. Oh, hey, bhuti omdala. Inkosi impela, yazi sengiyayibona yonke lento isidlala, ngiyabona ama-jingles, ama-advert. Ngikhuluma into ey'nkulu la. Hayi mfowethu, mfowethu. Ho, uzothini? Uthi nje sino Inkosi impela, iy'thombe zenza emgwaqweni. Amajiselo lapha kulamabhodi lamakhulu. Emsakazweni kobe kudlala yona ingoma yenu kuphela. Ho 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 ho. Siyabonga. Nakho. Siyabonga mfowethu. Hey, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Siyabonga. Cha, kubonga mina. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami. Ngisho empeleni. Siyabonga. Thembisile, ngikhuluma nawe, ngicela ume lapha. Ngikhuluma nawe phela. Shukela, shukela. Yabona mina into engize ngibonga ukuthi wena uthatha ukwehluleka kwakho bese uzokuthwesa mina. Angisona isilima sakho no. Ubani othe ngikuthwesa izinto la? Khona umuntu engikuthwesa Yonke izinto. yenzayo leyo. Njengamanje yonke yenzayo leyo ungaphiki. Cela empunzini, sikule simo esikusona njengamanje ingenxa yakho ukuthi wena awusakwazi ukukhuluma iqiniso, unamanga. Cela empunzini, umqambi imanga wena. Manje ngoba nakho amanga akho asehambe ahamba azafika, sufuna lokhu kukhomba abantu ukuthi iphutha lakho. Ngiyoyibuka. Cela ungitshele uba ngikhomba ngimkhomba. Usho umuntu oyedwa engimkhombile la, Thembisile. Thembisile, ngikhuluma la, ubani engimkhombile la mina? Ubani engimkhombile? Khuluma. Ubani ongawenza amaphutha, ngoba lento iyiphutha nje elimsulwa. Nawe walenza iphutha ngalento yase vibes. Ngeke ngakuhlulela mina. Wenza iphutha kulento yase vibes. Ngakuhlulela mina. Ungalinge ufake i-vibes ikhethe, ungalinge ufake i-vibes lomsangano wakho. Mina i-vibes angikaze ngize Mina ngiyithenge ukhethe. ngemali Uma njalo yokuntshontsha. usikhethe. Angikaze ngize ngihambe ngiyoqola abantu mina la ukuze ngithenge, ngithenge imali yami yayithi mina. Iphi lo mali? Iphi lo mali? Uyayibona la? Iphi? Iphi imali la? Uyayibona la imali? Khona lo uyibona khona leyo mali ngoba yikho. Kodwa ngaze ngime la ebusweni bakho ngikutshela ukuthi wena uyisehluleki. Ngeke ngakutshela leyo nto mina. Cha, ngoba yini? Ngiyakuthanda njengomnyeni wakho, Thembisile. Hayi nento oyenzayo wena. Lo ngitshela ngamaphutha ami la. Hawu. Imashukela, shuthi sonke lesikhathi, sonke lesikhathi mina ngihleli nawe shukela, ngikhalela kuwe ngey'nkinga zami, wena yona nto oyicabangayo ngami leyo? Cha, cha, lalela sithando sami. Asikho isidingo sokuthi ngesahluleki mina shukela. Kuyacaca vele ukuthi yiyona nto ebukade uhlezi ukungifisa, ufisa ukungitshela yona. Selize lafika ithuba lokuthi ukwazi ukungitshela ngoba usungitshela manje. Lungile. Thembi, Thembisile. Emakhaya kuyashisa, sithola elokishini sesiyi umdanso ongange-SUV bafuna. Ngiya esikoleni ngiyobatshela ukuthi ngisaqhubeka nokufunda ngoba mina ngisahluleki vele. Ufenda lona, usabelo lona. Lo mama ke uyena oyi-marketing director yamahewa asekhaya. Nkosikazi lo kade ngenzela yena ungidinelwe manje umsebenzi angisenawo. Ngifisa ngathi ngaqinisa isandla kakhudlwana ngesikhathi uthatha lo msebenzi wasehostela. Inkinga ziyaqinela ezikade siyifunela isitayela, bathola i-48 baphuma usuku.